Sanibonani. Manje ngoba nginama-email more than 28. Nizowavala ama-account wami kuze kube nini? Nayivale yokuqala, nayivale yesibili. Eyesithathu lese ngiyivulile manje. Uma sithandane 72. Niwavala azaba u28 ke makunjalo. Kodwa iqiniso nje ngizoloku ngililethile. Nithandana ngathandi. Kulungile kodwa aqhubekeni niwavale. Lokho kungitshela ukuthi niyangizwa ukuthi ngithini. Lokho kungitshela ukuthi ama-video ami niyawamamela. Alelani ke. Ngisaphinda futhi. Mantombazane. Bantu besimame. Siyacela. Umdali uthi kuQuran wala taqtulu awladakum min imlaq. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Musani ukubulala abantwana benu ngenxa yokwesaba inhlupheko. Ngoba labantwana laba bondliwa umdali wabo njengoba nani enondla. Siyacela ke bantu besimame, siyacela ke mbokotwe. Yekani ukubulala izingane. Lesikhathi uvula amathanga wawavula wazi ukuthi kungenzeka umithe. Mangabe usumithi please. Yekelani ukubulala izingane. Sikhathele izingane ezifakwa kuma-JM emaplasini kaMasipala zolahle edamkokweni. Sikhathelwe izingane ezitholakala ema-desert. Sikhathelwe izingane ezitholakala ilahle emigodini. Abantu bakaMasipala mabethi bayaclean esigangeni bezwa kukhalusana eplastikini. Sikhathele. Siyacela bafowethu. Uma ngabe ubaba wakhe semphikile nawe uza ukuthi awumfuni ilula lento. Hamba umshiye e-bus stop. Hamba umshiya e-airport, hamba umshiya e-train station, hamba umshiya elokuzana e-taxi rank, hamba umshiya eTaxini, mshiya esitimeleni, mshiya endizeni. La ungamshiya khona musukumbulala naye unelungelo lokuphila njengoba nawe uma wakho engazange asihoshula sibhoncule isisu sakho waba nelungelo naye waphila. Musukumbulala, musani ukubulala izingane. Azondliwa yini? Ayikho ingane kwathiwa ngoba wena ubaba wakho ukuphikile, ngoba wena umama wakhe akakufuni, wena ngeke uzukhule. Ngoba wena noma uyomshiya esibhedlela, noma uyomshiya eclinic, musukumbulala. Esibinde singaka uthatha ingane uyifaka eplastikini uyayisuffocate uyilahlela e-desert uyoyilahlela kwi-sewage uyoyilahlela esitamkokweni. Kodwa bafowethu unembeza kanti usashonaphi? Kwenzeni usana lolu? Yini erongo liyenzile empilweni? Siyacela ke bafowethu, yekelani ukuyenza lento yimbi ayithandeki. Ngiyabonga kakhulu.